Ngegama lika Jesu. Malibonge igama lika Jesu. Mayibongwe Inkosi. Mayibongwe Inkosi. Hallelujah. Njengokuthubeka ngizobingelela uBishop Obole bala endlini egameni lika Jesu. Ubaba egameni lika Jesu walapha ekhaya. Amen. Hallelujah. Ngibingelele ubaba uShezi umfundisi osuka eScott egameni lika Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Kuyisibusiso kakhulu ukuthi kuleli phasika lalonyaka ube kanye nathi kulendawo. Esengicabanga ukuthi sekuzoba nje injwayelo. Sekuzoba into zakhona egameni lika Jesu ukuthi sibe nawe lapha endlini yeHouse of God. Asizogcina namhlanje. Sewuqalile. Siyathemba ukuthi ngokuzayo uzobe sewuhamba nomama egameni lika Jesu. Njengoba bachazile ukuthi ushadile, unabantwana, unomfazi ekhaya. So siyathemba next time uzobe sewuhamba nomama. Inkomishi ayibonge kahle icup mayihamba yodwa ingenalo isoso. Yes. So next time siyathemba ukuthi uma uzobe ekhona egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga ke bazalwane uNkulunkulu ngibingelela nonke bazalwane intombi insizwa mama Sunday School omkhulu gogo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. uNkulunkulu moyengcwele umnikazi walendlu egameni lika Jesu Kristu. Amen. Sibonge nabazivakashele namhlanje egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Lihlatshiwe ephasika. Hallelujah. Lihlatshiwe elithi phasika namhlanje. Hallelujah. Athi uhlabelele kungese kwaphela kimi. Jesu Kristu wadabula amazulu wezemhlabeni ukuba zobutha impilo zethu. Amen. Hallelujah. Ngiyamthanda ke bazalwane uJesu Kristu. Uyisithando senhliziyo yami. Ngithathele izolo sindisiwe. Ngingumama wendoda eyodwa. Akithi phela bakhona omama abanama-roll on. Wayezwa leyo ntombazane. Angina-roll on. Angisiyo umama wesithembu. Anginaso isithembu samadoda. Ngilendoda nje eyodwa. Mfundisi nje ngilendoda nje engayinikeza uNkulunkulu. Ngayihlekelwa uNkulunkulu emazulwini. Angihlelelanga mina kodwa ngahlelela uThixo. So-ke angiyena umama ogagayo. It's because of nasekuntombazaneni bami angikaze ngagaga. Ngenxa yokuthi ngamukela uJesu. uJesu wafundisa ukuthi intombi yagcina. Ngahamba noJesu kwaze kwaba semshadweni. Angazi ngese ngimrobha uJesu. Akufuneki ukuthi ukhonze urobhe. Isindisa ungayifotshi. Ngoba mawuyifotsha uzobonakala, uzophumela obala
and futhi bese kugcine uyahluleka. So lo Jesu ekhuluma ngaye ukuthi uyakwazi ukuhamba nentombazane akhulumi ngoba ngephapha ngisezingeni lokuba umama umfundise cha ngikhuluma nje into engiyaziyo ukuthi uJesu uyakwazi ukuyigcina intombazane ngoba ngidlulile kwi-level yontombazane bahamba noJesu umsindisiwe ngesindiswe bekhona abafana bekhona noJakala Spensindiso kodwa ngangavumela uJakala Spensindiso banginesesifocus bekhona namaphansi bahamba noJesu kwaze baba semshadweni. Hallelujah. So ngaze ngayirobhe isendiso namanje angayirobhe. So that's why ngithi abekho nalabo abafihliwe uma ngithi angiyena umama wesithembu ngisho ukuthi bahlezi nalaba aba-undercarpet abangabonakali uyayibona leyo nto leyo hhayi abekho nje indoda nje eyodwa engayinikeza uThixo. Hallelujah. Hallelujah. So uJesu uyakwazi ukumgcina umuntu. Hallelujah. So ngiyambonga uNkulunkulu futhi nangaye ukuthi angizange ngimshade ngephutha ngoba ukube ngamshada ngephutha engabe awukho la namhlanje nawe ngabe awukho la namhlanje nawe ngabe awukho la namhlanje. So umshado wethu awukazi waba yimistake amazile wena lo wakho yakulo manje wena nawe naloso yakulo. So owethu awukazi waba yimistake kuze bemanje 17 years sisemshadweni awukazi waba yimistake awukazi waba yimistake. Hallelujah. Bethu umshado ufundela ayikho college yomshado ayikho varsity yomshado varsity yomshado kodwa sewuphakathi emshadweni uJehova umoya ohlakanipha ukuthi indima sekubeke kuyona uyihehlishe kanjani. Hallelujah. Ngokusha kaNkulunkulu angaze ngibe naleyo nhlanhla nazoba inhlanhla noma yini yokhetshepha noma yokwazana kangcono. Hallelujah. Afika nje kashabamu angazi namakhabetha khona ukuthi abhekephi angazi ukuthi kube kanjani angazi kubo aqala ungene emagcekeni kashabamu ngerora elimhlophe aqala ngaba angazi engene ngamafastela angazi engene nyonyoba angena ngerora elimhlophe kusemini lapha umabazana wami washaya wadusela Hallelujah. Hallelujah. Ngafika kashabamu ngafika noJesu. Hallelujah. Angamfihla babazi ukuthi kuzintombazane noJesu angamfihla noJesu kuze kube manje. Hallelujah. Angaze ngize ngihluleke. So lento yaphela ukuthi manje mawuzoshada umuntu ongamazi umuntu abalungiswa nguwe umuntu ulungiswa uNkulunkulu ayisebenzi lento yokuthi fanele nazane ala ngoba nazana senazele kudinga ungayisebenzeli lokwazana ngoba umuntu abalungiswa nguwe kodwa umuntu ulungiswa uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. So ngomama nje ngisebenzisewe umyeni wami impeleni ehle bakithi nakufundisa uthando hayi mina ngangingakwazi ukuthanda ukuthanda ngakufundiswa uye ngoba kwaba uyena wokuqala umuntu wesilisa ofikayo empilweni yami
oza nothando. Wafika kimi weza nothando. So nothando afike nalo. Lafike lakheka la kumina. Yase lento sayibhilda yasebenza. Aza kuye mina ngingenathando. Ngenza ngoba kufanele ngishade. Yebo khuluma iqiniso solona. Ayiphela umuntu wesifazane akanalo uthando namaKristu. Kodwa indoda esifuna umuntu wesifazane ifike ithi ngiyakuthanda. Ngizokwazi umbala. Yathi ngithi ngafundiswa ukuthanda. Ngoba ngakaze ngithandane ngisentombazane. Akwazi ukuthanda umuntu wesilisa ukuthi njani. Kodwa wafika empilweni yami ngafunda ngaye. Ukuthi kuyini uthanda. Mandela thando. Mandela fundiswa nguye. Afanda mina ngathi ngiyakuthanda. Ayindoda fika nothando. Ebesifikile kuthando. Uyabona nje amantombazane asathathanda amadoda. Mina ngiyakuthanda. Manje ngafundisa izishekela ngiyakuthanda isuka wena uphethwe imuva lakho ikanuko nje leyo. Imphetho uphethwe imuva lakho. Hallelujah. That is why ngithi ngafundiswa ukuthanda. Wakufundisa uthando ngingalwazi. Uthando ngalazi ngaye. Hallelujah. Hallelujah. Lokho kwakuhlelwe uNkulunkulu. Kuhlelwe uNkulunkulu emasweni ukuthi ngikwazi ukuthanda umuntu ongekazamelene necebo likaNkulunkulu. Ngikwazi ukuthanda umuntu ongekazamelane nento uNkulunkulu ayifunayo. Ongekazamelane nento uNkulunkulu aseyenzile wayiqeda. Hallelujah. Ngoba yonke into iza ngoNkulunkulu. Yonke
The death of Jesus, 28. Jesus knew that by now everything has been completed. In order to make the scripture come true, he said, I'm thirsty. 29. A bowl was there full of cheap wine, so a sponge was soaked in the wine, put on a stalk of hyssop, and he lifted up his lips. 30. Jesus drank the wine and said, it is finished. Then he bowed his head and gave up his spirit. Amen. Umthetho kaNkulunkulu ukhulumile uthi uma uJesu egebisa ikhanda esehamba emhlabeni esefa kwabamnyama ezweni kwabamnyama kakhulu kwabamnyama kakhulu kwaze kwaba isishagalolunye kumnyama kwaba unayini kumnyama. Uyabona manje ngalesikhathi kusesemnyama ezweni uJesu usasiphambanweni ukugibisa ikhanda kumnyama namanje ngalesikhathi kwakusemnyama. Kunento engifuna ukuyikhuluma webantu bakaNkulunkulu. uNkulunkulu nayidlini okhulumile kakhulu kule nkonzo le-3 days kade sinayo yokwendubela iphasika. Wakhuluma kakhulu uNkulunkulu kuleli
ngokuphila impilo yobugcwele. Wakhuluma uNkulunkulu ngokuthethe emibili. Wakhuluma uNkulunkulu wathi ophatha igama kaJehova makadethe kukho konke okungalungi. Wakhuluma uNkulunkulu ngendlela athanda ngayo efuna impilo yobugcwele phakathi kwemali. Efuna izitsha ezikhethekile, efuna izitsha ezihloniphekile ezini kaNkulunkulu. Wakhuluma uNkulunkulu edimanda impilo engcwele endlini yakhe. Wakhuluma uNkulunkulu kule mfilizo esibuya kuyo edimanda impilo
lapha ungakaphelelisi umbhalo, ngoba bonke abazele uJesu abaveli bakhathale bayekele ngenxa yohambo lendlela, bayaqhubeka kuze kufezeke lokhu abafuna ukuba kufezeke. Uma kungakafezeka ukwazi ukugivapha enkosini, julisa amanethi, yehlisa amanethi Jesu, yehlisa amanethi, ungagivaphi. Asangagivaphi, kodwa uyabekezelela ubuhlungu ngoba kwakunento afuna ukuyiphelelisa. Ngifuna ukukhuluma lokhu ukuthi ngoba salone yingavumeli izinto zizokwenza ukuthi uhambo lwakho noJesu Kristu lunqamuke ngenxa yama-challenge endlela. uJesu azange inqamulo lwakho hambo, eyakhe njena kwamele ifeze akazange aze inqamuke, kodwa wahamba noma kwakunkhona noma kwakumele aphelelise. Akwazi ukuyekela zingakafezeki. Uyekela kanjani uma kayitholi lento oyifunayo? Uyekela kanjani ngoba kwanoJesu awagivaphi. Khona into uJesu ayikhuluma, kunabantu abamjikela ngoba bamjikela uJesu. Kunamazwi uJesu awakhuluma, uyazi wathini? Wathi hawu, ngoba benginani sonke lesikhathi azange nisho lutho. Kunamazwi uJesu awakhuluma kubantu abamjikela bathi bangabetheka. Abantu abamjikela bathi makabethelwe. Labo bantu uJesu wayenabo ethempelini, abanye babo wayenabo ethempelini. That is why uJesu esebona babuhlezi bejikela bekhisa namathe bephahlela bethuma nenhlamba bethi zikhulule. Angithi wena bewuthi inkosi uyakwazi ukwenza konke. uJesu wajikela nabantu ebekade hamba nabo, wajikela nabantu ebekade besethempelini. Yakizwani ekhuluma namazwi athi hawu, ngoba benginani ethempelini angikaze nisho lutho. Kodwa namhlanje ngizombethela. Uyasizithaletha uJesu wabethelwa abantu akade hamba nabo. Uyasafunda uJesu wabethelwa ngabantu akade hamba nabo, enabo ethempelini, ebafundisa abanye babo. Usethi uJesu, madoda wami nginani, sisonke ethempelini angikaze nisho lutho, kodwa namhlanje sengizothi angibethele. Ngoba webasalwane, sometimes into oyifunayo enhle okumele yenzeke, yonke into enhle okumele ube nayo inempi, iyaliswa. Oho, ngikhuluma nabanye abantu mina yonke into okufanele ube nayo. Uyabona lo oyifuna kangaka, oyilakazelela kangaka, yazi ukuthi iyaliswa emkhathini okuba ingenzeki. Ngobani? Ngoba kufuneka kupheleliswe, ngoba bangakapheleliswa khona kuzovuka impi ukuze uhluleke phakathi nendlela. Ivumuza
Come on. Que se goste, que se goste. Wathi ukuba asawemukele wathi uJesu kufezile sonke lapha basalala ukuthi ungagiva uhambo lwakho noJesu ngenxa yobude bendlela nobunzima ohlangabezana nabo empilweni ungagiva uhambo lwakho noJesu kodwa wakho qhubeka noma sekunzima qhubeka uJesu waqhubeka noma inyama ingasavumi ngenxa yey'nhlungu ezazisemzimbeni ngenxa yokuthi inhlobo yakhe wayefuna ukuphelelisa umphako. Ugivapha kanjani bengakabikho ofakazi? Abafuthi simbonile phusha kunzima sambona behamba nalo Jesu wakhe izinto zingalungi kodwa zaze zalunga ekuye lo Jesu wakhe. Ugivapha kanjani wena ungakaphelelisi? uJesu wakwazi ukuqhubeka phakathi kobuzima nokuthwala isiphambano ngoba inhlobo yakhe wayefuna ukuphelelisa umphako. Wabasalwane uyasho ukuthi empilweni kuyaba nabantu abajikelayo obungacabanga ukuthi bangajikela. Ujikela abantu abakade bathatha, ujikela abantu abadohamba nabo, abanye babo bahambele kude wena uzulanga ukuthi why bahambele kude kanti inkinga ukuthi bashiswa imizamo yakho. Wena usakhala uthi why baze bahambele kude nami, why bangeke ingoba bashiswa yini imizamo yakho. Abakho madoda bengenani ethempelini azange nasho nix, azange nasho lutho ngoba njalo makumele kwenzeka into enhle kuba nomsindo, kuba nabantu abavukayo emva kwakho babe nomsindo uzokuluzisa ifocus yento kumele uyibambe nento kumele ube nayo. Lethe phephe bathi abantu makabethele wathi uPilato mkhululelele uBarnabas na bathi hayi khulula yena uBarnabas ubethele yena lo. Angiyoni inkosi yethu le, angiyoni inkosi yethu
Uphinde futhi lapho. Kepha bancindezela ngokumemeza okukhulu befuna ukuba abethelwe. Ukumemeza kwabo kwanqoba. Bancindezela kakhulu Jesu. Bememeza. Bathi makabethelwe. Makabethelwe. Lithe ezwe ukumemeza kwabo ngaleso sikhathi kwanqoba. Awubakethi. Ukumemeza kwabo uJesu sesiphambanweni kwanqoba. Bona ngokwabo babethi banqobile. Kanti abasho ukuthi abanqobanga. uJesu ngokufa kwakhe uyena wanqoba. Bamemeza bona bathi makabethele. Lithi kumemeza kwabo kwanqoba. Ngoba wafika uJesu esiphambanweni wafa. Ngoba injongo yabo kwawukuthi uJesu abethelwe. Afe kwanqoba ukumemeza kwabo. Kodwa kahle kahle hayi ngoba ukumemeza kwabo kwanqoba. Kahle kahle uJesu awanqoba kubo. Ngoba yena wanqoba ukufa. Ukuhamba yakhathikile. Zehayidesi. Okusakhuluma abantu efele. Bathi bona banqobile. Kanti abasho ukuthi
Sorry.
wafa wakhuluma namazwi wathi kufesi wena ngoba sawukhathele manje yini osifezile wena ufezele wena njengoba ukhathele nje manje akumjalo uyi-1 2 3 okay 1 yini osifezile njengoba ukhathele nje bafakazile abantu nawo wabasalone awukwazi ukukhathana uhambo lwakho noJesu kodwa ukhuphuka khona noma kungakhuphukeki ukhuphuke phambili ngoba bahamba noJesu bayaqhubeka baye phambili nala kungahambeki khona kodwa bahambe la kungahambeki khona bahambe abasasi wangethele wangefela esazi uJesu ngizoshaya umoya wokwahluleka webasilwane ukuthi uJesu akayilanga eziphambaneni walo yena ukuthi wena uhluleke uJesu akafika eziphambaneni efika ukuthi wena uzoba isehluleke enkosini khathaniswa yini kefaphiswa yini webasalwane impilo engcono iyakwela awukivaphi ungakafiki la kube nifike khona kodwa lento yokuthi ukwazi ukuyeza ngamandla akho udinga unikazwe amandla ahambe kanye nawe udinga unikazwe amandla beseduze kwakho udinga unikazwe amandla umele every day ey'nsukwini zokuphila kwakho udinga unikazwe amandla namhlanje nakusasa uthi ngiyadinga ngiyadinga uyazi ukuthi uNkulunkulu wethu akanezange iphutha lokuthi kube nezinto okumele usacrifice kuzo kule house of God namhlanje uNkulunkulu wethu uthi ngizoqwashisa wethabo thwana ukuthi kahle kahle kunomuntu ofuna ukubumba phansi kunembuzi laphaya oyifuyile ekhaya saphansi uyiswa thobo ikhala ebusuku amen khala ebusuku 12 yebo ma ngifela
uNkulunkulu obona imfihlakalweni njengoba nje unale business lakho onalo kunalento sometimes mawuthi uyafuna ekseni uze ushaya uvalo kusha mawuthi uyafuna nje ekseni uvula umnyango uze uthi uva yebo mama kusha namhlanje uNkulunkulu wakulendlu ofuna ukukusindisa is because kunento uNkulunkulu bayingcwele aqeda ukukhuluma wathi yonke into enhle inempi yayo so le business yakho iyalunisa inempi but uNkulunkulu wakulendlu ofuna ukukunceda